Uyazi ukuthi webahlobo uyazi ukuthi ama-million lawa ayifani ngempela. Yebo le. Ama-million awayifani. Ya le. Uyabona. Leli lami linayo lento yalo ehlukile nje. Ngathi ithengwe eSandton kwaGushi. Uyabona. kwaGushi eSandton. Lama-million abanye abafowethu lawa asponsored angathi athenga amaponya mall lapha eUzi. Ngathi athenga lapha amaponya mall eUzi. Lela mina ngathi impela ngibuyela lo phesheya. Yasinda imiliyoni yakho. Yasinda nje alihlukile. Angazini yazi ukuthi ngayigqoka impahla impela efana nje ngifaka ama jacket nonke kodwa manje khona ogqokele nje kunotha uyabo. Ufaka amabhlukwe nonke khona ogqokele nje ukufihla izinto uyabo. Insizwa ke lapha umthandeni iphawula ngemillion la ke ngoma ethi eParis. Njengoba uzokhumbula ukuthi kushintshe yonke into emva kokuba ke igcoka mali ishayele la million lathi ingoma esemgangathweni futhi lishaye 12 days labona ke lashintsha yonke into njengoba lisho lithi ama-million la hayi lela likho sponsored i-million nje licacile futhi ngathi buya nalo le koSandton ngathi lithengwe phesheya. Ngane zokuthi ngiyafisa ukuthi ngizuvo lakho mayelana nalolu daba. Sihlangana lapha kwi-comment section, ungakhohlwa ukulike, usubscribe, ushare, uphinde comment. Okukhulu nakho konke ulike ivideo khona ke izobona abantu abaningi. Danko.